Isipikile sabethelwe endaweni eqinileyo. Isipikile esabethelwe endaweni eqinileyo. Siyakukhumuka sinqanyulwe. Sizokhumuka Sinqanyulwe. sinqamuke Siwe nomthwalo kukuso unqunu. Nomthwalo kukuso unqunu. Ngokuba uJehova ukhulumile. Ngoba uJehova ukhulumile. Tshela makhelwane uJehova usekhulumile. Tshela makhelwane bengamnakile ozelelele umtshela ukuthi kodwa ungalala kanjani uJehova ekhuluma. Mbuzo ukuthi kodwa amaza ungalala kanjani uJehova ekhuluma na. Praise the name of the Lord. Nalolo suku usho uJehova Sibawuthi isipikili esabethelwa endaweni eqinileyo. Awukathi amini ushona lapho wena la ekhaya namhlanje. Ini yona basabona esenzejana sabethelwa kuphi sizokwenzejana. Senzejana 2 senzejana 3 senzejana. Nani yona obunjani umthwalo bese wenzejana wona. Make ngifunda leli verse bengine verse engifuna ukushumayela ngalo. Ngithi ngizoshumayela ngize ngilale ngesisu phansi. But inkosi yathi angizokhuluma ngaleli verse. Ngahlushwa indaba yesipikili. Yini isipikili? Isipikili insinjana nje. Number 1, eyakhelwe ukubhoboza. Tshela makhelwane ukuthi yenzela ukubhoboza. Insinjana nje engengakanani kodwa kwenziwa kwayo yenzelwe ukubhoboza something. Awu kodwa nizongizwa kulungile. Umsebenzi wayo uma bayithathela ukubhoboza something. Somebody shout ukubhoboza something. Angazi ukuthi ubani lenzakhuluma nasesihlala lomhlangano onesipikili sakhe esafike sabhoboza indawo engafanele zikontrolls. Njengoba ngikhuluma nje abanye babhokile. Singababona bebahle befaka udaka kodwa phakathi enhliziyweni yabo kuneyimbobo ezibhotshozwe ezipikile ezalungiselelwa bona. Awangifuni ukuthi amen namhlanje. Ngiphela u-amen noma ngangizwa ukuze ngisheshe ngimthetheshe. Abanye sibabona bethule kanti ngaphakathi labo imbobo. Angazi ngisakhuluma nobani kodwa uthi uNkulunkulu ulohlobo lwabantu phakathi empilweni yomoya bambombo. Angifundiswa namhlanje banjani. Bantu babekubuka bancoma iweave kanti wena ngaphakathi umbhobo. Bantu babekubuka bancome idress odressile kanti ngaphakathi wena unjani. Abantu bathi babekubuka bancome ihairstyle kanti wena ngaphakathi unjani wena. Awakelethi amen bathande kahle. Sebezokala wesipikili ukubhoboza yonke into eyisipikili elungiselwayo ilungiselelwa ukubhoboza something. Abanye bethu abazi ukuthi njengoba bela usathane emuva kanti begida bethi umnikuzuzo omkhulu kanti usathane balungiselela iy'pikili babebuyela emakhaya uzoyicina into abayizela uzoyirapha into abayizela idlanga mina iy'pikili ziyalungiswa zilungiselela wena kodwa wathi usimangane zonke iy'pikili ey'lungisiwe wathi namhlanje usazibongela.
Tshela makhelwane uthi ibhekile. Sebenzi wesibili wesibikile. Hlanganisa tight izinto ezingahlangene. Kodwa uNkulunkulu wami Jesu ukuhlanganisa izinto uzani phela ukwenze njani? Zihlangane zenziwe njani? Ziqine zithi du. Wathi uNkulunkulu yemkhona abantu usathanda ubahlanganisela izinto ezingahlangene nabo. Khona into odlula kuona ihlangene nawo kodwa usonamathele kuyo. Kodwa bezwe ngapha sibazonizwa ngapha. Khona izinto ongezona zakho kodwa uthola sewuhlangene nazo. Lenta lona iphupho lakho kodwa sewuhlangene nazo. Lenta lona isifiso sakho kodwa sewuhlangene nazo. Lenta lona iphupho lakho kodwa sewuhlangene nazo. Unamathele uyasama usuka uyasasukela ngoba isibikile singene sahlanganisa nawo. Somebody shout the name of Jesus. Webazalwane. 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 Yazi abantu babona ubiphile nje. Hayi ngoba nawe uthanda. Khona izinto ezikuhlanza nezinto ongezona zakho. Bona ngalo usmile bathi abantu bayahleka uhleka ngeindebe ngaphakathi unento ezinamathele kuhle. Kodwa ngithanda abantu amen. Ngiphuzile ithi ekseni kodwa. Uyabathe ushona ngapha nansi into engilandela. Uyabathe ushona ngapha nansi into inamathele kimi. Uyabathe lento angisayifuni nansi into. Into enza ukuthi ungahlukani nayo ukuthi yahlanganiswa ngezipikile. Ungakhohlwa number 1 siyabhokoza, number 2 siyahlanganisa. Sihlanganisa into engahlangani. But njengoba sifaka le conference inkosi ithi angizomemethela. Ngimemezela ukuthi into ehlangane nawe engahlangani nawe. Usinakade uzoyibhekela sho. Into engathisa wena ngesiyoni yakho. Usinakade uzoyibhekela sho. Sabathi ubusha kuwesa. Uzawuphiwa kule conference uNkulunkulu izinto zakho zosawena. Uyawusala imbono zazo. Yona iyakhuluma namhlanje. Izinto olandana kusala ngazo. Sebenzi wesibikile ukunamathelisa izinto ihlangane yithule zithi du. Number 3 sebenzi wesibikile uyihlanganisa izinto zibe more than 3. Hlangahlangene. Tshela makhelwane uthi hlangahlangene. Tshela makhelwane uthi hlangahlangene. Ubani ngikhuluma naye? Yona ngathanda uvalele ngoku. Yazi mawuthi uyibuka impilo ihlangahlangene. Yazi ihlangahlangene ngisho ekhaya uzala khona ihlangahlangene. Usungazi noma uthatha umthwalo ushiye leli khaya noma wenze njani. Ngoba impilo injani impilo. Nesonto usungazi noma ngiqhubeke nokukholwa noma ngiyeke ngoba impilo injani yonke. Nasemsebenzini uzofisa ukuresign ngoba impilo injani yonke. Somebody shout kuhlangahlangene. Abanye banyukile bafesa kodwa impilo ihlangahlangene. Abanye benyukanga bezalwa ngoba into ezirayithi. Izinto ihlangahlangene. Abanye ukhuluma nayo. Izinto zenzeshana izinto. Futhi nabantu bayahleka. Ngoba izinto ihlangahlangene. Abantu bakhuluma ngawe. Ngoba izinto ihlangahlangene. Singabona neshuti yakho la. Kanti izinto zeshana. Ngishumela kubantu abaright yes. Ngishumela kubantu abaright. Izinto zinjani? Bakubona abantu uthatha ama selfie kanti into ezinjani ngemuva. Ubani ngikhuluma namhlanje. Ngikhuluma namhlanje. Izinto zinjani namhlanje? But khona into awudo kufanele ibhonqule nje. Ngimi lapha konke ngizoyibhonqula namhlanje. Ithi inkosi ikhulumile. Bathi ibhekile ihlanganisa izinto ezingahlangani. Ibhekile ibhokoza longafanele khona. Ithi inkosi namhlanje yaphuma. Ithi namhlanje yaphuma. Hayi ejame ngathandela. Hallelujah. Abanye njengoba sinapha. Athi awe mama kumnandi kuyo conference. Yavala.
Awungiyabuyela. Yini yenze njalo? Izinto zinjani ezinhle? Awukuthi ngalala kanjani ngishumela kanjani izinto zinjani? Abantu babona ngewivu babuyela ekhaya amakhabethe awanakudla izinto zimbele phansi iakhawunti ayinamali izinto zishane ake uthi labo bantu abangisho labo bantu nemali akayiboni ngoba into zinjani ngalo ufanele siyajabulisa siyakhalisa izinto zinjani abantu abathembele ufanele beseduze kwakho izinto zinjani khona nami izinto zinjani nomsebenzi otuzame ukwenza hlangane lutho izinto zinjani sabele obane mawuthi uhlangahangene hayi ngokufuna ukuthi uhlangahangene iBhayibheli 4 umsebenzi wesipikile ukuthi masike sangena saqhotshwa sahlanganisa angibona amakwakhiwo ukuthi mayesakhila umakhi sithi masiphumela ngaliya ephinda sishaye ngesandla sibuyisa sithi ukuze kungenzeki lephupha lokuthi siphume ngamanye amagama isipikile sibe sesifayinali entweni ehlanganiswayo ngiyamemezela into yokuthi khona izinto kwathiwa sezifayinali ngawo but lezo simakade kuzoguqula izinto ezifayinali lezo simakade sekhuluma athi zoshintsha izinto ekuthiwa ngeyishintsha lezokunkulu ememedela into ethi lokho esiphena uzofuhle angeke ufuhle usimakade ikhona into angayenza ngoba kukhona okusebenzela amen bathandekayo izinto ezifayinali kuzokhala phansi akelithi amen bathandekayo akelithi amen bazalwane amen bazalwane lithi iBhayibheli lami sengikhulumile ngesipili ngathi isipikili umthetho waso siyabhokoza umthetho waso siyahlanganisa umthetho waso siyisigqibo kumuntu osuke esebenzisile umthetho waso isipikili into esiyenzayo senza ukuthi umakhi mangabe akha ngesipikili ebese khululeka athi le ndlu ngeke isaphephuka. Let me tell you something. Khona ipikili ezafakwa empilweni yakho and abazifaka bathi guaranteed eyasadabuya eyasadabuya futhi nawe uyabona ukuthi akudabuleki ngoba usuyabathe uyanyakaza sewuzungabaze naNkulunkulu and lawona bayifaka badeze bezokucheka yokuthi isaqele kangakanani. Hallelujah. iBhayibheli ushukwe zonke ibhilidi somebody shout zonke. Somebody shout zonke. Uthi zonke nikhona basalwana. Hallelujah. Uthi isipikile sabethe endaweni eqinileyo. Ubona nathi ngifundele sengifuna ukuva right yasizwe ngalolo suku usho uJehova nikhona ayosama athanisiwe nikhona nikhona yakholwa le nto yini ake ngithi mina ngalolu suku ngicela ukubona abantu abayikhuluma ngento my gosh nikhona hayi kodwa nje ungafuna ukukhuluma nje usathane uyayibhisela kakhulu yothi mina nikhona nikhona uyayikholwa leyo na kholwa ngenhliziyo yeshumi umlomo yikho isholo bethiwa you confess so that God can confirm. When God confirms he will give you a revelation of the confirmation of your confession. Akusho ukuthi mangithi mina ngalolu suku umhlaka namhlanje
singabi namhlanje isikhathini nazo njengoba khona manje njengoba khona manje njengoba khona manje unamandla usuwela khona manje khona manje asiyela noma yikuphi asishayelwa noma yikuphi kodwa sishayela endaweni enjani eqinileyo sewuyabe usathe lento ayiphumi lento sewuyabe sathe lento ayisuki lento sewuyabe sathe lento ayihlukane nawe kanti yashayela endaweni enjani uyabathe uyayinyakazisa inyakaza khona sezovuma athi hayi kusho ukuthi mina ngoze ngife ngisho ngiphelezelaya khona manje kodwa mnathalezi noma indawo eyishawe izona iqinile noma ithambile kodwa khona manje awuyahlupha kodwa abanyahlupha kodwa makhona nini khona uyithola lento nashi wonke umuntu uneyibhilini zakhe njengoba uhleli phansi uneyibhilini zakho ezinye yishayelwa abantu bomndeni ezinye yishayelwa abazalwane ezinye yishayelwa abangani bakho ezinye yishayelwa abantu abathembayo ezinye yishayelwa abantu ohamba nabo ezinye yishayelwa abantu obatshela zonke indaba zakho kodwa lasobhekele ayishayelwayo akawani eqinileyo isiphiwo sakho omunye ibhikili zakhe zingane zakhe njengoba ulapho ukhona nje awazi ingane zakho zenzani la ikhona njengoba ugida nje wena lapha unginiko mfuso omkhulu zona ngane ithula amawashing abantu zofika ekhaya kuthiwa ingane yakhe ngoba zanyabazobuhlungu bohlushwa ingane yezane awukapha kata ngingafuna ngiyisho uyayazi impela ehlusha ingane uyizala ubabanuzi bangazola ntosho ihlupha ingane ngathi ungazofisa ukuyibhayisela abanye abantu ihlupha ingane zibhikile zashayela endaweni eqinileyo ngaba zibhikile zoqaleyiso zozalo ngaba zibhikile zezolo lakho ngaba zibhikile zalomvela khona ngaba zibhikile nisho ezafana ngabantu kodwa iphindeshi nayibhikile ezashayela
umuntu uney'mpilo zakhe. Abantu abanje behlezi phansi nje ngiyazizwa ziyaphika. Ngiyazizwa kodwa njengoba ngishumayela ithi inkosi indawo eyishalo iqinile akodwa bathi angimemezela into ziyanyipha. Ziyanyipha Jesus. ngegama likaJesu ziyanyipha. Ngegama likaJesu ziyanyipha. Ngegama likaJesu ziyanyipha. Ziqinile kodwa khona uqinile ngaphezu andifuna ukuze sibazokuzwa ngayo yethemela ziyanyipha. Yethemela ziyaqeda abashotshana bakhona ziyaqeda manje ayifaka iqinile kodwa isandla siyajehova asinde sona ngoba sona siyasindisa shaka may you be the last person they can offer you that tender. But when you appear, let you be number one. Somebody shout, I'm number one. Somebody talk to me, I'm number one. Langongoza khona. Langizeshana mishi. Hayi bona ngizeshana khona. Langizongoza khona mina ngeke bangiphike, ngeke bangiphike. Into eyenza bangiphike ukuthi ziphikile. Bebe shaya indaba eqinileyo. Because from now, I refuse for them to refuse you. I refuse for them to regret you. I refuse. I refuse. I refuse. Nyangani uthi account yakho ibe u-00. Afuna ngizanangizwa ngathi 2019 yanqaba uhlala ukhala ukuthi awunamali. Konke ukuthi ibhile zafa lathola khona imali yakho. Bakade shathana bahata. Kuningi lesifaka nami kuvale khona imali yakho. Wena nje khona abanye bazothola imali ngoDisemba bangazi ukuthi ivela kuphi. Kusimala kubabethu. Kasoma. Somebody shout out Jehovah. Unafanya nini washata wasu manje zile hii? Fana bala jesakipa. Akuka manje kugele usune inkani nasesontweni. Nakini unenkani. Jalo mothi kuyalotshola badena awuzothi baba. Bambe bangaphinde babuye. Awu kodwa namhlanje. Jesus. Namhlanje. Kaka wena. When I celebrate the Lord, the Lord will remove. When you just celebrate the Lord, when I'm full of you, we're showing our way. You're Siakumo. 2019 will be a year of joy. Your 2019 will be a year of freedom. Your 2019 will be the year of worshiping the Lord. The year of release. The year of calls. The year of Allah.
uyazi vela ngazi kodwa khona owaziyo Siyakhumuka. uzobona yazi mama ikhona ngifuna uyibuke masiqeda la sekuthiwa ke uziyo khona bazosuka kuthiwa siyaqaqa lento kodwa lokho yangena ngokwesini kodwa namhlanje yaqaqa Jesus. amalathi lokho angena ngokwesini kodwa namhlanje yaqaqa anifuni ukuzwa nini impilo lengizafaka ngokwesini kodwa namhlanje ziyaqaqa hayi ziyaqaqa izinto Zama leli business alenzeshi neput every effort ulolasha kodwa ukwenzele lutho kodwa nememesela kodwa ngafuna ukwenzeka kuzozenzakalela khona ukuthi work it for itself hallelujah yabona nje kama la ithi ngila phezulu ela bakwazi ukufinyela kodwa bakwazi kwaqaqa bazoza nelapha Nkosi yami. I don't care ukuthi iphakeme kangakanani into yakho. Jesu. Jesus. Akunamsebenzi ukuthi le nto ekuvalele iphakeme kangakanani. Kodwa noma ngapha ngikho uNkulunkulu wabasendaweni eziphakemeyo. Ukuze wena mawubheka le nto eziphakemeyo. uNkulunkulu abe ngaphansi kwezinto eziphakemela wena. Ayikho into engaphansi kukaThixo. Jesus. Okay, ngiyabona. Yabona nje ngishimela. Ngibona. Ngibona lesihla. Ngibona amazulu. Athi lokho. Woza mntana. Athi lokho. Vela kukho kwi-level yakhe. Kaka nazo izinto zakho. Kaka. Khona abantu akade bezama uqaka. Kodwa isandla sakhe. Imingaki iminyaka wenza lento? Njengoba kuphela u-2019, 2018 nakulona uyaphela wenza ngalutho wenza le Jesus. uthi khona nansi into yami ngiyayibona kodwa manje basathi Jesu. Ngesikhathi wena uvala ngesikhathi wena ugiyita wena uyikhola le nto engisho wena ukuthi awuboni ingelo sizibhisi Jesus. ngibona ipethi ithobhaya sezulu mawukathi siphile endaweni eqinile awukathi ngesandla Nkosi yami. njengalithi ikhopha Jesu. noma lesikobile ithapasa kona wakobile employers after this conference uzobona uzophuma zonke zenze njani uNkulunkulu mayeqaqa akaqaqi into eyodwa
zenzeka ungazange wayithandazela kanti kwakufanele zenzeke ukuthi kwakophi iphikile athi inkosi yaqaqa inkosi yaqaqa inkosi yaqaqa inkosi yaqaqa inkosi yaqaqa inkosi yaqaqa inkosi Nasema nilimtafutia inkosi yaqaqa inkosi yaqaqa ikakisha zipata mabusiness ikakaisi ndani mfumba yaqaqa inkosi inkosi yaqaqa Aswale manje uthi iBhayibheli mayiqaka number 2 ibhekile ibethele ndani inqilezi yakhumuka gijima nosemnyanga ufuna lutho gijima ufuna lutho yenzeke indaba lapho abasemnyanga ufuna lutho lithi iBhayibheli mayiqeda ukuphunyulwa azibeke mayinkosi iqeda ukuzenjani ayizenzishani inkosi ayizenzishani letha lo leliphethwe lo nowesude emnyama nothayo bovu letha lo gijima sengisalele ngo5 minutes nathi yini let's throw this ungangase sibikile hayi lokho letha yona leyo nto leyo angifuni stick sweet mina ngifuna uthi letha leyo nto kule konke ngifuna ukukhombisa awukodwa inkulu kakhulu awunengihluphile angabe namoya angifuni lento leyo ubuzu lungile ngeke ubambe ngesandla kahle hamba le inkosi iqale yenza into yokuqala step number 1 yakhumula ibhekile tetela zakhumuka number 2 ayikade ukhumuka azibekwanga number 2 Jesus ngempela futhi Jesus senziwa njani ngamanye amagama senziwa useless ngamagama senziwa of no use ayisho lento ziqale senziwa njani ufuna bayikhishwa ngokutheleni baphinde bayibuyisele kodwa inkosi mayikhipha okushuthi yayidestroy. The Lord is destroying what is below your life. Because you are poor. When you tell them about this Lord, because you are poor. That's why you are poor. Because you are poor. Share number 3 ngiyacina manje senge right letha kimi mntana ithi iBhayibheli maqedwe kwephula maqedwe kanjani bamba ziqale zenziwa njani zenziwa njani uyikholwa lento njengamanje yonke into elibambezela inkosi ibhizi. Hallelujah. Guess what? Phela ngephasika. Wathi ngikhona bozohamba ngemoto ezinje. Jesus. Ngikhona bazolesele kahle. Hallelujah. Wathi ngikhona bazolesele sebenzi. Jesus. Wathi ngikhona bazolesele shada. Wathi ngikhona bazolesele nemizilalo. Jesus. Ezikhathi ngiyafuna kanzima. Kulo zoleka business class. Hallelujah. Into zakho zaphuma ngamanje. Ayisekingamesela. Kumalala manje. Ayisekingamesela. Ayisekingamesela.
uqeda ukwephulwa lithi iBhayibheli zawiswa phansi. Zawiswa phansi. Lalela ngicela ukunisiza. Ungathi uNkulunkulu uma eyidropha phansi into elibambelele. Wena bese ubuyele emuva ufuna ukuyicola. Ezinye zezinto ebezibambezele abantu. Khona nje abantu kulesizini njengoba kuDisemba nje inkosi izobadropha phansi. Jesu. But mistake yakho ubuyele emuva ngoJanuary uyobacinga ufuna ukubacola. Jesu. Maze bezacosha iphikile okwazi kune possibility ukuthi bayishisele. Sihlangana mase ibuya zibuya singasabhobozi ngendlela ezibhoboze ngayo. Zibuya sezirafu. Nkosi yami. Khona abantu kufanele inkosi mayibaxhathaza namhlanje ungahambi uyobacosha. Noma sebebuya bobuya seberafu kunalokho abayikho la. Jesus. Bani umuntu omshona? Amen. Wena inkinga yakho nenkinga yenhliziyo enhle nalongafanele khona. Nkosi yami. Wena inkinga yakho enkulu nenkinga ukuthi abantu bazothini. Jesu. You don't worry ukuthi uNkulunkulu uzothini. Wena nenkinga ukuthi kulakulwe izimpi abahlokoloza wena abakuhlokoloze uNkulunkulu adile nabo uphinde wena. Nkosi yami. Yazi khona abantu abakhalisile inkosi ezobathalisa. Jesu. Ngiyamemezela. Wonke umuntu okhipha unyembezi lakho uthi uzokhipha ezakhe. Hallelujah. Mangakhipha ngezakhe uzokwenza kube yiyo, uzokwenza kube uye abantu abakhalayo ngaye. Yonke into uthi ayidropha phansi ungazami ukuyilanda. Nkosi yami. Yonke into uyenza ungazami ukwenza njani? Ngoba uyayazi into ekubambezela. Abanye izihlobo zethu uzama ukuba nice abantu ongafanele ube nice kubo. Bayakudla ngempela uphumelele wena. Uzama ukuba nice abantu abarong. Ngiyakhuluma nje. Uzama ukuba njani? Bona bekho nice wena kodwa uzama ukuba nice. Ngicika uyangiphaphela uyangiqinela uzama ukukhola ngaphezulu kaJesu. uJesu abamphaphela etheni wahosha inkalvasi wakafaka yona wahamba. Lokubuze imhlangano engekho emthethweni woza sixoxe sibone kwenzakala ku nice to the wrong people. Then abantu lokhu nice ibone bona abakuvalela iminyango. Bakufanele bakurecommende bakunemba ngawo wonke amabala amnyama izinto efanele uyithole ungayitholi. Jesu. Ithanda lele. Sivala. Bese lithi nomthwalo obudakwe eyiphilini njengoba seyiphumile zakatha zethulwa umthwalo wenze njani wona lithi umthwalo wesoza ususiwe umthwalo bathi washayela phezulu into zakho ibhede kanti abazi umthwalo Christmas abanye bakuzana kaze uzodlala una kakushaka kancane nawe ngiyasho Jesu wami. yonke imithwalo yakho abezona abantu namhlanje yonke imithwalo yakho angizwa ngapha Philippine yonke imithwalo yakho bezona yonke imithwalo yakho Jesus. nami ukhona la Amen. ngifuna yonke imithwalo yakho angithandizwana kholwani uNkulunkulu yonke imithwalo yakho abezona yonke imithwalo yakho Amen.
Bezwa kancane la. Yonke imithwalo yakho. Jesus. Alama bezwa kancane. Yonke imithwalo yakho. Ayazala. Yonke imithwalo yakho. Yonke imithwalo yakho. Yonke imithwalo yakho. Ayisema yonke imithwalo yakho. Yonke imithwalo. Yonke imithwalo. Yonke imithwalo. Yonke imithwalo yakho. Yonke imithwalo yakho. The Bible says, ngoba uJehova ukhulumile. Ngoba uJehova Khulumile. seyikhulumile inkosi. Ngoba nabayikhola inkosi. Jesus. Sekumemezela lento. Unyaka ozayo ungasebenzi uyasebenza. Jesus. Eksamzansi. Ngoba ungasebenzi ngamsasa. Ngasona lezi sikhathi ngonyaka olandelayo uzoba une Thanksgiving eyidabula kunalebo futhi uyikhipha lonyaka. Kodwa ngonyaka ozayo wena ungasebenzi wena ungasebenzi Afura